Ukanti abantu baliqhobele izandla elinyathelo lithatyathwe ngumongameli waseMelika kwikhasi lethu leWhatsApp. Isinqumo esithathwe uDonald Trump ngiyahambelana naso kakhulu, ngiyasithanda futhi ngiyafisa ukuthi ngathi bese ngasebenza nalapha eMzansi ngoba liligciwane libona ukuthi liyabhebhetheka kakhulu. Ngiyafisa ukuthi uhulumeni wethu naye avale yonke indawo ukuthi kungangeni lutho. Sasazo Donald Trump andimblame mna uright kanye njengomongameli welizwe laseMelika ngoba kaloku esi sifo sinwenwa ngokukhawulezileyo and sisuka ngaphandle. Befanele nathi kweli lizwe lethu loMzantsi Afrika sizeka mzekwini ke kuthiwe xhango ngabanye abantu abasuka kwamanye amazwe. Msakazi yinhle into eyenziwe umongameli waseMelika ngokuthi avikele abantu bakhe, ubeka abantu bakhe phambili. Lento ayenzayo uvikele abantu bakhe. Singafisa ngathi uhulumeni lapha eSouth Africa angafunda kakhulu umongameli uTrump. uTrump noma ejwayele ukukhuluma into engejwayele ukuthandwa abantu, kodwa lokho akushoyo ngiyakuthanda, kuyiqiniso. Ngiyafisa ngabe nase-South Africa benza lento eyenziwa uTrump ngoba angazi mabethi akulandwa abantu abaphesheya le kwaqala khona le corona le bebabuyisa eMzansi babasaphi ngoba bekufanele bebayekele thili kuphele yonke lento. Lo mbono katata umongameli waseMelika ubona uright kangangubani notata uRamaphosa kangathi angenza kanjalo kuba uyonakala eMzansi, onakala nyani ngoku.